Hayi njalo ayijiki kuma isinji. Yabo mangikhuluma ngokulapha angidlali. Healing. See? What do you see here? Yini oyibonayo la ijwayelekile? Engajwayelekile. Abo abantu laba abangifonelayo masikhuluma nabo sihlala siconsulte. Sihlole, sikhulume yonke into nabo. Abahlushwe lento le. Yayibona into engisho inzuza. Bahlushwe lento le. Ebese kuyakhuluma umoya. Ebese ngiyabuza. Ngoba ngizoba nemibuzo. Imibuzo kunayo mfana. Ngadideki. Nginayo. And after I am satisfied, nabagiti we are satisfied, only then do I release law. Nina. Looks familiar, ne? Yile. Makobongo. Ndiki nendawo. You consult, Baba. Consult. We go through a few healing steps. Now, uma sekukhuluma abadala. Usubezwa, nami sengibezwa. Now, so it's who sibezwa, so too nawe. Only then we start talking here. Hamba yoke mshanami inkomo la khohlwa kakhulu ngena umngani wakho mina. Khohlwa. Lengane ehlushwa yithunywa. Looks familiar, ne? Ha. Now you know, mangithi ya lapha ngidlali. I'm not joking, Baba. Asinasikhathi ukudlala thina. Not your friend. Phuma ngeenkomo ke lezi mshanami, I'm not your friend. Angiyena umngani wakho. Izinkomo. Otherwise, hambe offer. Then imbiza zami lezi athi ngizenza. Isakhona. Khona nezinye ngale. See, there's a whole box on the premium. A whole box is about 300 imbiza ehambayo. Right now, not next week. I used to do upaketheni into bese res. I used to do this many years ago. I used to do this. La, ngiyagcoba before my interview, before ini nani. I'm going to do it again. Sakhona amaphilisi njalo. Yes. Isakokoda. See. And then a different type of imbiza. That one, eyoku's clean. Le, eyokulwa nezifo. Danko. Kancane, nzoloke nibona. I told you, I used to have a shop. I still have everything. Ngiqanzi ngadlala. Mhlawumbe uyadlala. Chief. But we consult first. We are not friends. Danko.